Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi mangiphosta ivideo kule channel wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Sikwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolu daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Ingane zakwethu lo esimbona-ke esithombeni, igama lakhe uSibongile Precious wakaNkosi, oneminyaka ewu-44, endaweni-ke yakabhokweni eMpumalanga. Usisi-ke lo waduka ngonyaka odlule. Kube-ke sekuboshwa-ke ubhuti wakhe abalamana naye last month ngenyanga edlule. Kuthiwa-ke ubhuti wakhe ubelo ephika ethi-ke akazi lutho yena ngokushona kwasisi wakhe, kodwa-ke kuthiwa-ke ugcine evumile, nokubuhlungu kakhulu kuthiwa-ke uvumile ukuthi-ke uyena owabulala usisi wakhe. Ube sehamba-ke namaphoyisa eyokhomba la amgqiba khona-ke wahamba egcekeni khona kubo le kabhokweni eMpumalanga. Nangempela-ke amaphoyisa nethimba labo elisebenza-ke ngakho ukugumba-ke abantu-ke abasuke begqitshiwe lanikela khona bokwakhe uSibongile. Nangempela bafike basithola isidumbu sakhe. Umphakathi ubukhona, uphume ngobuningi bawo, ubona ukuthi umphakathi udangele, kubuhlungu ukubona-ke isenzo esifana nalesi. Lesigameko senzekele ekabhokweni eMpumalanga, okuyindaba-ke ezibuhlungu masithola ukuthi-ke usisi nje waduka kanti wayibulewe umfowabo abalamana naye abaphuma eswini esisodwa. Asithandazeni Mzansi, ngathi liyabhubha. Like ivideo, subscribe kwi-channel. Mina nawe ngizohlezi ngikhona la kwi-Trend TV kulethela-ke indaba eyitrendayo usuku nosuku. Asihlangabezane ngokuzayo.